Asibingelele kuba buwele be Transformation Live. Mhlawumbe umuntu akabonge ngesupport yenu. Bese lokho sibongile nje ngoba inini abantu enisicina siqhubeka nokukhuluma indaba. Njengoba ngangasho phambilini ukuthi mina I was just sharing experience yami nje ngokuboshwa nokunyeke nezinto eziningi ke umuntu ayifunde esejele. Angisho ukuthi akukuningi ezindabeni esengiyikhulumile ngayijele. Mhlawumbe ngisakhulume mhlawumbe 20%. Mhlawumbe 20%. Ngoba ziningi kakhulu izinto ezenzeka ejele. Ziningi kakhulu. Futhi ngike ngibona ukuthi kahle kahle angakhuluma ngalutho ngoba ngithi noma ngingene ku live or isikhulu nakhona la ku YouTube imibuzo yabantu eminye isabuza ama basic ibuza ezinye izinto esake sayichaza ukuthi omunye umuntu uyabuza ukuthi yazi menzi ngake ngakuzochaza ngokuthi nokuthi kodwa ngazi ukuthi lokho kwakwenza kanje ubone ukuthi hey kusho ukuthi mina angachaze lutho wele ke okunye ke njoba ngisho nje ukuthi eyintweni esengike ngayikhuluma ngayitshela njoba sengikhulume kangakanye mhlambe ngisakhuluma u20% but not more than 30%. Izinto esengishilo nje ngejele ngoba ziningi izinto ezenzeka ejele ziningi kakhulu. Angiphathi ke okwenombolo ke angithi mina angaze ngiyithathe inombolo. Inombolo ke mungazange uyithathe kuyafana noma usuke wayithatha kufana noma wakwayithatha uma ungazange ufike ekubeni igunya eliphezulu ukugcina it's either 28 noma 26 mungazange ufike ekubeni igunya eliphezulu mhlawumbe useyigunya eliphansi kusuke kuningi usuke ungakwazi kusuke kuningi ngoba enombolweni angithi phela enombolweni njengoba ngangachaza phambilini enombolweni unyuka kufana nama class njengoba kukhona ugrade 11 kukhona ugrade 10 grade 11 grade 12 kukhona ugrade 1 2 3 4 5 umuntu ofunda ugrade 1 ngenza isibonelo ugrade 1 that is first year umuntu ofunda ugrade 1 ngeke uqhamuka usuzombuza iPythagoras theorem ngeke uqhamuka usuzombuza ngeke uqhamuka usuzomtshela usolve for x ngeke uqhamuke usuzombuza ngama pronoun nangama nouns umuntu ofunda ugrade 1 umuntu olapha phansi akazazi izinto ezenzeka la phezulu umuntuograde 1 noma osafunda eprimary akazazi izinto ezifundwa ehigh school nasenombolweni kunjalo enombolweni mawuhola muhola nje kuthiwa uphakamile uyisiboshwa noma wenza umsebenzi othize wenombolo mawuhola uhola ngokuthi utshelwe imfihlo zala yenye language leyo engafani nelanguage ekhulunywa la angazi noma abantu bayizwa lento enye language enombolweni muhola nje ubizwa ngamagunya mayesezokuholela ekutshela inombolo yala estepini okufanele uzigibele kusona uphinde uphakame uphinde ugibele uzela ngokutshelwa imfihlo zala so akwenzeki ke indlela abaloyal ngayo abantu basenombolweni akwenzeki imfihlo yala uzwe seyikhulunywa la ngeke kwenzeke lokho akwenzeki nje imfihlo la uzwe seyikhulunywa la akwenzeki ngoba enombolweni ayikhuluma into ongayifundiswanga enombolweni ngake ngathi ke ngelinye ilanga ngakho njalo ukubona abantu benombolo beloyal kwi-faith yabo ngoba le yanto i-faith iyinkolo on its own ngake ngathi mangibhala ngithi mina inombolo iyinkolo kaSathane ngoba ngangibuka ama similarities between inkolo kaSathane nenkolo yenombolo ngoba inombolo iyinkolo ngokwayo uMandla kukeyichaze uJerry ngokweyitepisi zayo ukuthi muqala ukujoin especially mka 26
uqala ukujoyina usephansi laphana uba isitonyard ukhuphuka ube umkhulu ujoyina umkhosi wamajoni ukhuphuka ube umeja ukhuphuka ube unyazi ukhuphuke uyoba usigaxa amabhande ama-26 ke asebenzela uMadakeni ama-26 uMadakeni uthi uhlala emva komphongolo wesivumelwano umphongolo wesivumelwano kuthiwa ugcwala ngegazi inkolo lezo zimfundiso mawujoyina ku-28 zimfundiso ezifaka kuwena la ziphile kuwena njengoba kuthiwa uMadakeni akabonwa ngamehlo kodwa kufanele ukholwe ukuthi ukhona makuthiwa uMadakeni umile nje ufuna ukholwe ukuthi womile ngempela kufanele kuchithwe igazi la kufanele kugwazwa abantu ukuze ngoba ama-26 ngokwawo inkolelo yawo ithi ngesikhathi ugwazwa ngesikhathi uyi-26 ugwaza umuntu kuphuma igazi leli gazi liphuma kulomuntu omgwazayo liyagobhoza lize liyongena kuloya mphongolo wesivumelwano la kuhlala khona uMadakeni yena uMadakeni bese kuphuza lelo gazi so inkolo la kukhulunywa ngezinto enga-exist kodwa kube kulinyazwa abantu aba-existayo kukhulunywa ngezinto enga-exist kulinyazwa abantu aba-existayo inkolo is about that it's about ukwenza izinto ezi-practical uzenzela into ongayiboni ongayazi noma ikhona noma yikho so isihluko esenzeka ekuqhubeni inombolo isihluko nje senzeka ekuqhubeni inombolo ngoba la kuyinombolo ulimala umuntu ogwazayo ophakamayo inombolo nongena kulimala yonke into ngoba ngake ngakhuluma phambilini ukuthi mawuphakama ejele abanye bayebethi ngenza ihaba mangithi umuntu bamshaya amaphoyisa amshaya beyishephisi mangikhuluma ngeshephisi ngikhuluma ngomuntu unoshawa ephula imilenze omibili aphuka ingalo zombili mhlambe neyimbambo kodwa still mayibuya lapho lo muntu uphinda afike aqhubeke aphakame ungathi umuntu onjani lo isiboshwa sike siphakame isiboshwa phambi kwamaphoyisa mhlambe u40 amaphoyisa sejele sike siphakame kukhona EST ngakhuluma EST kakhulu ngayichaza isiboshwa sike siphakame ikhona EST masijutiwe nje ukuthi asiphakame isiboshwa siphakame EST ikhona sisuke kwesinye ngommese sihlale kwesinye isiboshwa afu umuntu asinde mayisinda kodwa khona igazi silonke igazi lichithekile nje sekusebenzekile so ngisanda kuthola nje ezinye insizwa eziyazingifonele zibuza ukuthi manje njoba siyayisibuza uchaza ngendaba yenombolo nani umuntu mayeboshwa ngiyakhuphula nje ngenzo life enye insizwa ithi awuyale ake sithi nje singinike ithuba lokuthi uyale umuntu obheke ejele njengamanje ukuthi kufanele afike ayithathe inombolo noma angayithathi ngeke ngabi nayo i-answer eqondile lapho ngeke ngayithathi i-answer eqondile kodwa ngigcine ngiwele ngakule nethi ungayithathi inombolo ngoba kwesinye isikhathi inombolo moyithatha kwesinye isikhathi inombolo moyithatha inombolo moyithatha ila khona amathuba amaningi asuke ethi awuzukuphuma ejele ngesikhathi ofisa okufanele ngabe uphume ngesikhathi okufanele ngabe uphuma ngaso awuzukuphuma ejele amathuba amaningi asikwesho njalo ngoba mawuwathatha inombolo ngeke ungaphakama mukwaphakama ngeke ungasigwaza isiboshwa uzogwaza isiboshwa ngeke ungaboshwa so muthatha inombolo amathuba amaningi asuke ethi uyophuma ejele kudala bese kuya ngokuthi uboshe isikhathi singakanani khona omunye ovele ngenxa yokuduma nje ngoba uyaduma phela musu uboshiwe ngenxa yokuduma uthola ukuthi isigwebo iminyaka agwetshwe yona mncane kakhulu kodwa mayese ngaphakathi efike ethatha inombolo kuya ngokuthi ijele oboshele kulona iliphi ngoba kunamajele othi mufika kuona uthola ukuthi isimo shube ngempela into eyozikulamulela ukuthi uthathe inombolo kodwa ke futhi kuyaphileka inombolo ongayithathanga galula kakhulu uma uzoboshela amajele anje ngoncome kanje iyashawa inombolo kodwa kuyakwazeka ukuthi uphile mina nje inombolo akaze ngiyithathe
akaze ngiyithathe ngoba izinto njengoba ngangasho phambilini ukuthi mungayithathanga inombolo uyasinda ezintweni eziningi ngoba uma uthatha inombolo uyithuka sewulale abafana nawe yabona zonke lezo zinto lezo ezenziwa zisebenzi nawe kusuke kufanele ukuthi uzenze. Ayikho into engcole njengenombolo. Ayikho into engcole njengenombolo. Kunezinye izinto umuntu angakwazi ukuzisho la ezenziwa abantu abasuke bethatha inombolo ejele. Kunezinto esingesikwazi ukuyikhuluma ngoba masilapha phela masilapha sibuka nabazali bethu basibuka masikhuluma la nodadewethu basibuka nezihlobo wonke umuntu uyasibuka so khona ezinye izinto othi noma uzisho kodwa bese uyibeka noma ngesisoka uyabo. So ngiyaye ngimluleke kanjalo umuntu engayithathi inombolo. Ngiyaye ngimluleke kanjalo umuntu engayithathi inombolo. Yabo nje ngeke ngafonelwa ngomunye usisi uthandana nesiboshwa uyasilandela la enkundla zokuxhumana njengoba sisuke sikhuluma ngejele uke samgila isiboshwa lo sisi kodwa kudaba lakhe sobuye silukhuluma samgila isiboshwa azi kodwa ngenxa ukuthi sasimbambe ngokuthi ngalamagama esihlale sikhuluma ngawo agcine ngabonanga kodwa kolunye udaba olunzima kakhulu khona intokazi encane canti ina 18 years so ina 19 this year ngoba that was last year. Le ntokazi yaseMaritzburg unina wayo uthandana nesiboshwa singaphakathi sebeze beza ngisho ukuzosayina lesi siboshwa ngathi sizophumelela ekhaya lesi siboshwa kubwalo mama sincane lesi siboshwa kunalo mama lengane ke esibhalelayo ikhala ngokuthi umama wayo akasakhoni ngisho ukuthenga izinto la ekhaya yonke imali uyithatha eningi isiboshwa. Ithi ke le ntombazane lesi siboshwa sishela yona manje sishela umama sithandana nomama waso sithandana nomama lo ngoba lengane ithi ulo mama wake waya nayo bayobona lesi siboshwa kodwa yayingazi yona ukuthi lesi siboshwa sikanjani yahamba nje nomama wayo babo lesi siboshwa safe sathanda lengane yalo mama safuna indlela ukuthi sixhumane nayo ku Facebook sagcina siyithola siyayishela manje le ntombazane ithi mangitshela umama ukuthi yazi phela lo muntu uyangishela uthi umama nginamanga yimi ngimfensayo nani lengane iyasilandela la ku Facebook ihlala ibona izinto esikhuluma ngazo iyabona lesi siboshwa ithi ke lesi siboshwa sesisathi kuyona wena ngeke ngife wena ngakubhebhile sisho njalo. Ithi ke le ntombazane ngiyabona manje lo muntu mayifika la ekhaya uzofika ngidlengule and ngiyamsaba futhi ngambona nje lo muntu ngiyamsaba and ubhalile la ezandleni ithi ngambona la ezandleni ukuthi ubhalile noma ngingabonanga ukuthi ubhalile so uyayifuna iadvice kanjalo ukuthi yini yazi yathi yona sicabanga ukweqa ekhaya kubo ngoba lesi siboshwa ngathi sizophuma ngobu February March ngase ngithi kuyona ayingaqali baleke ngoba iboshwe iningi ziyasho ukuthi seyizophuma ejele ebese sigcine ngaphumanga isoyiqambamanga ngathi ayithi ukulinda mhlawumbe ngaze ihambe sesikhona lesiboshwa mhlawumbe ngacupha nje ukuthi masifika ebese iyahamba ngoba izosuka ihambe kanti akukho siboshwe siphumayo la uyabona kodwa ngenxa ukuthi basebesayinile mhlawumbe amathuba amaningi akhona kodwa nje ilokho ebengifuna ukudlula khona ngenombolo ukuthi inombolo akuyona into ufune wazi uma uthatha inombolo umuboshwa nje uma uthatha inombolo ufune wazi ukuthi usujoyina enye inkolo kule nkolo kade unayo ngaphandle musu usujoyina enye inkolo ngaphezulu kwenye but inombolo is very dangerous angifuni ukuthi isikhohlisane weli ke sengiyathanda futhi la ku TikTok ngiyangibona insizwe eziningi engaphakathi zi live ku TikTok bebuza abantu zi live noma zingayivezi kubuso zike iveze nje la uma portion ambalo yabo noma ingayivezi ubuso zike iveze nje lokho kumbalo ngembona ukuthi
ziveza phansi, ziveza inyawo nanazi iveza bebuza abantu manje njoba senilapha njoba sekuyilesi sikhathi senenzani manje ejele ichaza hayi njengamanje sekulula yabona sekulula nje ezinye zezinto engangakhuluma ngazo seniyakwazi ukuyibuza direct from abantu ababoshiwe. So ke ningasesha lapha ku TikTok, lapha ku TikTok khona insizwe ezi live yabona nje ngize ngithi mina kukhona nje ezinye insizwa authority engaphakathi ezike zingibhalele zithi wena lento yenza ayikho right ngoba ukhipha imfihlo zangaphakathi kodwa futhi kuneyiboshwe live eyikhipha imfihlo zangaphakathi zi live uvela uxake ukuthi ubani ko wrong ngoba lento engishoyo is the very same thing eshowe lezi zinto eshowe lezi insizwa ezisuke zi live ku TikTok and all that. Siyabonga kakhulu bafethu, siyabonga kakhulu. Uma umuntu ngeke ayazi into yonke ngeke ngasho ukuthi kuncane kakhulu mina engikwazi ngejele. Siyolokhu siphinde siyikhuluma nje kodwa into engihlala ngiyigcizelele leyo kuphatha isibhamu. Leyo kuphatha isibhamu I can assure you ukuthi ayinawo umvuzo, uyathanda noma abawuthanda ayinawo umvuzo, ayikaze nje ibe nomvuzo, you like it or not, ayikaze futhi ngeke ibe nawo. Maye khona umuntu ngakini othi yena nginanazo izinto engayizuziswa isibhamu akavela akaze sibe nento enhle isibhamu esilethe empilweni yomuntu. Ngiyabonga.